sifunda lapha kuMateyu. UMateyu 7:27 verse 46. Kepha kwaba ihora lesishagalolunye. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabachthani, okungukuthi, Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Izwi lakho leli Baba ekuseni siyale ngalo, sifundise ngalo, siqondise ngalo, in Jesus name, amen. Umkhosi wePhasika sizocelebrate ukufa nokuvuka kwaJesu Kristu esimkhonzayo. Silandwe kude bazalwane, silandwe kude nje nathi sinamanxeba njengoba naye babemshaya, bemthuka, bemkhwisa ngamathe, ethwele umqhele, athi uyahamba angahambeki, baze bafika esiphambanweni bambethela. Enzela mina nawe. Lithi iBhayibheli, wezwakala ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabachthani, okungukuthi, Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Nami ngiyayikhumbula ngelinye ilanga bamkhambule kwake kwangifikela lokho, ngiyomntwana kaNkulunkulu ngisindisile. Kodwa nami ngelinye ilanga kwake kwangifikela, athi Nkulunkulu wami ungishiyeleni na? Sekukhonze kangaka, ngenza intando yakho, ngingela abagulayo ngibakhulekela, ungishiyeleni na? Kodwa ngoba uNkulunkulu muhle, kwafika engqondweni yami ukuthi uJesu wabethela, wadlula ebuhlungwini. Yini mina ngithi ngisindisiwe kodwa ngingavumi ukudlula ebuhlungwini? Ngabheka emuva ngathi, Nkosi, ukunginikile ithuba lokuphila, ngafunda, ngasebenza, kwasebenzeka, ngakwenza konke. Ungakwenza kanjani ukuthi sengihambe kangaka nawe ungiphuce konke? Kwasekufika isikhathi, lithi iBhayibheli lapha, kwafika isikhathi sokuthi athi uJesu, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Siyafika leso sikhathi bazalwane, siyafika. Kwahamba konke kwangathi uhamba nomfula, ngasala nje isize ngiyolala noma usithole nimbonana, ngiyolala impilo entsha enkumnandi kodwa kukhona, ngoba zithi mayifika lezo zimo athi uyatheka uSathane, athi uyakhona, uyamkhonza uNkulunkulu, ukwenza konke akufunayo. Unjani manje? Uphi manje uNkulunkulu wakho? NoJesu samfikela leso sikhathi, wakhala wathi, Nkulunkulu wami, ungishiyelani? Ngasiza uNkulunkulu ekuseni bazalwane. Sithi masifikelwe yilezo khathi enjalo zokuthi ucabange ukumphika uNkulunkulu, ubambelele, yenzeka, kuza kuthina kuyenzeka. Mangithi kwahamba konke, ngimo ngapha zoqoka izinto konke, ngasala nje. Ngathi Nkosi, wena uyangazi ngihamba nawe, ngiyaphila, uSunkulunkulu, usemuhle njalo, usewumasomo. Hayi bazalwane, asilali sivuke sesikhona. Kunezinto esidlula kuzona enzima, sithi masikhumula sibheka esibukweni, sibheka amanxeba, zehlile impisi. Kodwa uthi yena uJehova igama lakhe, uNkulunkulu phezu koNkulunkulu, umusi
ngiyababuza angeke ngikwazi ukusuka kulo hayi angeke ngikwazi nalo Jesu samfike kungathi mina singafuni ukuthikwa yileso sikhathi engathi baba uNkulunkulu bengasiza konke okwenzeka kithi okufuna ukususa endleleni yakhe singabheke emuva ukuthi kungakanani okuhle uthi umhlabeleli babi izibusiso zakhe bala nje ukuthi ngingaki abusise ngabo ungabe usucabanga lokho kwa 10 minutes egameni lika Jesu ngizosho njalo engathi masuka la sibuyele emakhaya sazi ukuthi sizosifika ikhathi ezizokwenza ukuthi sithi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami uthikile mina amen.